singene straight kwisifundo sethu namhlanje sizokwenza i-recap. So sizo-recapa on obesikufunde last week before singene nje directly kwisifundo sa this week. So ayiseni nje kumabhayibhile ethu ku-Luke chapter 14 ngokushesha nje. Luke chapter 14 kunento engifisa siyibuke. Luke chapter 14, Luke the 14th chapter. Before singene kwisifundo se-prophecy last week into sayibuka ukuthi kusho ukuthini ukuba ngumfundi kaJesu. And isizathu sokuthi sibuke lokho, isizathu sokuthi sibuke ukuthi kusho ukuthini ukuba ngumfundi kaJesu, uma ngaba siyakhumbula into uJesu asiyaleze ukuthi siyenze njengamaKristu. Mawufunda incwadi kaMateyu chapter 28 ku-verse 18 uya ku-20 uthi uJesu uthole amandla ezulwini nasemhlabeni besithi hambani ngoko nenze abafundi nenze izizwe zonke abafundi. Yakusho kanjalo uJesu uthi nibafundise ukuthi balandele konke nginiyale ngakho. Sezona bazalwane, so uthi uJesu kumele senze izizwe zonke abafundi. Nanto sisibukile last week and ngabuza umbuzo ngathi uma ngaye ngithi bazalwane ngicela ningakhele iVoxon, yini eningayikhuluma ningathina sithi ngithi ngicela ningakhele ini iVoxon. And ngempela abazalwane bonke baphendula kahle nje bathi singabuza ukuthi yini iVoxon iqala. And isizathu salokho ukuthi uyazi ukuthi ngeke ukwazi ukwenza into noma ukwakha into ongayazi ukuthi nawe yini leyo. So njengoba uJesu athi asihambe senze izizwe zonke abafundi, into yokuqala kumele siqale siyenze njengamaKristu ukubuza ukuthi yini umfundi kaJesu Kristu. Na angizuya konke ama-points esawakhava last week but ngizo-eda. Last week esakubuka nje ukuthi into yokuqala umuntu owumfundi uyasichazela yena uJesu ukuthi yini umfundi, because singasho ngokucabanga kwethu hayi umfundi umuntu owenza ukuthi nokuthi. Ngikhumbula ngaze ngenze isibonelo ukuthi ngikhumbula ngisakhula ngise-preschool angikhohlwa uthishala wabuza ukuthi yini ikholwa, and kwathuleka nje kulelo class asekulona iclass elincane sase-Eastern Cape nje emakhaya. Kwathuleka ngaphakamisa mina ngaphendula ukuthi yini ikholwa. Ngiseyingane nami ngathi hayi ikholwa umuntu nje oyesontweni njalo. Wajabula lo mama, wajabula wangithatha wangigona wathi yabona uhlakaniphile, wangihlalisa phambili akuhlala abahlakaniphile. Kodwa mase ngimdala manje ngiyabuka ukuthi kodwa impendulo yami engahlaniphanga kakhulu, ngoba abantu bangaya enkonzweni akusho ukuthi umuntu just because ungena kwimnyango yesonto uyikholwa, yabo. But ngisamncane yilokho ngicabanga ukuthi umfundi umlandeli kaJesu ubonakala nje ngokuya enkonzweni. Kodwa asike size ukuthi uJesu yena uthini. Mawufunda incwadi kaMateyu chapter 5 ku-verse 13 uJesu yakhuluma. Into yokuqala ayishoyo uthi niwusawoti wezwe. Seyikhumbula le ndaba bazalwane, ukhuluma ngisho nabafundi bakhe. So uyasitshena ukuthi abafundi bayini. Uthi ningusawoti wezwe. Uthi uma ngaba-ke usawoti udumele uyokuzakalisa kuphi na, ukuyokuzakalisa kanjani na. Uthi awusalungele lutho ngaphandle ukuthi uphonswe phandle unyathelwe abantu. Sezona bazalwane, so uJesu wayethi siwusawoti wezwe. Now last week masifunda sabona ukuthi usawoti useful noma ubalulekile kithi ngenxa yokuthi usawoti uhlukile kunakho konke esinako ekhishini. Yazi usawoti ukusiphelele la sihambe siyoboleka usawoti ngoba mawupheka ishebo ngisho noma une-anyanisi unezambane uno-carrot, mawungeke usawoti ayikho indawo ethatha indawo yesawoti, ayikho into engathatha indawo yesawoti ngoba usawoti uhlukile kunakho konke. Sezona bazalwane, and ngaze ngabuza ngathi if ever ngipheka i-rice engiliphekayo line-taste exactly efana mhlambe mhlambe usawoti enginawo une-taste efana naleli rice leli, ngingawufaka lo sawoti kulelo rice? And impendulo ithi cha, ngoba lo sawoti awenzi mehluko. So ngizama ukuthi bazalwane usawoti useful ngenxa yokuthi uhlukile kunaloko ozothelwa kukona. Na uJesu kuthina uthi singusawoti
wezwe njengamaKristu. So ngusawuti wezwe ngamanye amazwi njengomfundi kumele wazi ukuthi wena uzohluka kunezwe njengoba usawuti uhlukile kunokudla la uthelwa khona usawuti. Waqala usawuti wafana naloko kudla. Sewuyazi ukuthi losawuti sewudumele awusewu-useless uze athi Jesu uma ngabe usawuti udumele ngingawenzani? Awusalungele lutho ngaphandle ukuthi uphonswe phandle unyathelwe ngabantu. Ngamanye amazwi mangingumKristu oloke efisa ukufana nomhlaba noba osabayo ukwehluka nomhlaba, ngiba useless ezandleni zikaJesu. Ngiba useless ezandleni zikaJesu. Usawuti uyahluka. Sakubuka lokho bazalwane, and uNkulunkulu uyasikhumbuza. Yazi njalo mangikhuluma lento iyangithinta. Kunencwadi anginayo la bese siyifunde nje la ekhaya ebhalwa ngu-Ellen White, igama layo Christ Object Lessons. Mhlawumbe makhono uyifunayo, Christ Object Lessons. Iyamangalisa la ncwadi. Khona into ikhuluma ngamakholwa waley'nsuku esiphila kuzona. Ithi men today want a dignified religion. Kuthi abantu namhlanje bafuna inkolo ehloniphekileyo. Athi umuntu mayiveza nakuma-colleagues wakhe ukuthi hayi mina ngikholwa inkolo kanje. Abantu bathi hey bahloniphekile labantu. Siyabona lo bazalwane. Kodwa siyakhumbula uNoah. Yazi ngesikhathi kaNoah ngiyacabanga baningi abantu besebenza ema-ofisini athile, bekuma-positions athile kwi-society, beyizwa intshumayelo kaNoah ukuthi le ntshumayelo ngempela isuke ezulwini, yizwi likaNkulunkulu alikhulumayo uNoah. Kodwa manje banqena ukuthi mabemukela liqiniso leli kuze kubuza la kusetshenziswa khona ukuthi nina nilaba enikholwa ukuthi kuza mxolo. Ngisho noba ososayensi bathi cha, hayi akunanto kanjalo ezofika. Manje abantu bayinqena leyo ukuthi yini laba enakho lo mkhumbi omkhulu lapha. Yebo, manje abantu bonke lento bayinqena ukuthi le nkolo engathi ayihloniphekanga la emphakathini ngoba ososayensi bayayiphikisa le nkolo. Futhi kuwe ngathi le nkolo nje ikufakela amehlo ngoba manje wenza into abantu baqhubeka ngey'mpilo bayakha imizi yabo nebhizi nomkhumbi omngakanani umkhumbi. Yabo, so nje nanamhlanje kunjalo. NjengoJesu kuMateyu 24:37 ethi njengoba kakunjalo emhleni kaNoah kuyokuba njalo nangemihla la indodana yomuntu izobe ibuya khona. Kunjalo bazalwane, uJesu akakhuluma amanga. Nanamhlanje abantu want a dignified religion. Inkolo engeke mhlambe ibafakela amehlo ngathi benza into ephume kakhulu. Noma inkolo ezothi mabehleli nabantu bahloniphekile nabo bahlonipheke. Abantu bafuna nje inkolo kanjalo. Kodwa ukuhamba emanyatheleni kwaJesu njengoba sibona la ezwini lakhe bambalwa ngempela abantu abavuma nje ukuthi uNkulunkulu abahole bathathe nje lamanyathelo bengenawo amahloni. And bazalwane, masingavumi ukwenza intando kaNkulunkulu ngenxa yokuthi sisaba ukuthi abantu bazothini, ziningi into esike sizifunde. Sake safunda mhlawumbe abanye abasanda kusijoyina abazi. Sake safunda ngenze isibonelo nje ngendlela uNkulunkulu ayibekile elizwini lakhe yokuthi njengamaKristu ufuna sigqoke kanjani mawukuthi siphilela inkazimulo yakhe. Kodwa ngoba abantu bafuna inkolo ehloniphekile, inkolo engeke ize ikwenze ubukeke ngathi waze waphuma yaze ey'ntweni. Abantu abaningi bayacompromise kwinto elayizwini. uNkulunkulu bakhona abangazi, yebo ngiyazi, but kumuntu oseyilazi iqiniso, umuntu alibuka athi hayi cha ngeke le nto ngikhiphe ey'ntweni noma abantu bayokhuluma ukuthi. Bazalwane, mawusawuti uyahluka ngezinto ozenzayo, ngendlela ophila ngayo, ngendlela okhuluma ngayo, kuhlukile nje konke ngoba usawuti. Yazi abanye kakhulukazi kubantu abasha uze inkulumo yakhe uthola ukuthi mayihlangene nabantu abathile inento ethile iba neslang. Yabo, ibuthanda ukuba nesitsotsi mhlambe konke nje lokho ngoba umuntu akafisi angazi mhlambe kusuke kuyini inhloso, kodwa sengiyayicabangela ukuthi ngezinye izikhathi mhlawumbe umuntu akafisi ukubukeka ngathi
ngingathini uphumile ey'ntweni. Kodwa uma ufunda ezwini, abantu abelandela uJesu babenendlela ethile yokukhuluma ngesikhathi uPetro ezama ukuphika uJesu. Uma ufunda lapha kwincwadi kaMateyu ku-26, cabanga ukuthi ku-verse 72, bathi laba abamkhombayo bathi ngempela ngomunye wabo, ngoba ngisho nendlela okhuluma ngayo ifakazela lokho. Bathi even thy speech betrayeth thee. Kuthiwa so ngisho nendlela yokukhuluma umuntu olandela uJesu ukhuluma ngendlela ethile, and kwakuzenzekela ngoba uspend isikhathi noJesu. Sezeni bazalwane, sesengisho yonke into uma usawuthi kuyahluka. Now angikubeke lokhu ngidlule nje kuleli phuzu. Awehluki ngoba ufisa wena ukwahluka, cha. Into ekwenza ukuthi wahluke yizwi likaNkulunkulu. Into ekwenza ukuthi wahluke yizwi kaNkulunkulu nomoya kaNkulunkulu ophila kuwena. Sezeni bazalwane, yizwi kaNkulunkulu nomoya kaNkulunkulu ophila kuwena. So awuvele nje ufike endaweni uthi benza ukuthi yazi ngifisa ukwahluka-ke mina ukuze ngibe usawuthi. Asizenzi thina usawuthi, senziwa yizwi likaNkulunkulu nomoya kaNkulunkulu ophila kithi, esiwamukela ngokukholwa kuJesu Kristu. Sezeni bazalwane, so kubalulekile nalokho ukuthi sikuqaphele. Ngingalokho ngizama ukuzahlula mina, cha. Into mangilandela nje izwi, ngilandela iy'mfundiso zezwi kaNkulunkulu, ngiqhutshwa ngumoya kaNkulunkulu, angeke kwenzeke ukuthi ngingahluki. Angizenzi mina ukuthi ngahluki. Ayobho lokho siyakuthola bazalwane. Njengoba nje nompostoli uPawuli wayahlukile kakhulu indlela ayiphila ngayo, indlela ayenza ngayo izinto. Yahlukile kubantu abajwayele bathi, hawu lo muntu lona kungani ekhuluma kanje? Kungani kungakaze kuzwakale inhlamba uma uhlele eduze kwakhe? Kungani nje ethanda ukusiza abantu? Kungani ehambe eshumayela ivangeli? Akanawo yini amahloni? Kanti lo muntu uvele ehambe uze asho, ngoba uyazi ukuthi ngalezo iy'nsuku bakhona abantu abenamahloni. Uze alobe encwadi yamaRoma chapter 1 verse 16 uthi anginawo amahloni ngevangeli lenkosi yethu uJesu Kristu, ngoba lingamandla kaNkulunkulu okusindisa. Sezeni bazalwane, all right. Sabuye safunda ukuthi singukukhanya lapha kuMateyu 5 verse 14, iBhayibheli liyasitshengisa ngokukhanya. Now very quickly into sayifunda ngokukhanya ukuthi number 1, asikho isibane esikhanyiselwa isibane. Siyakhumbula safunda ukuthi isibane masikhanyiswa sikhanyiselwa abantu laba abalapho kuleyo ndawo, sikhanyiselwa labantu abalapho nje isibane sobe sikhona naso. Awukaze uthole isibane kuthiwa lesibane sesikhanyisele isibane, akwenzeki. Nakanjalo-ke makuthi thina singukukhanya komhlaba, singamaKristu, leyo nto kumele isibonise ukuthi singamaKristu iy'mpilo zethu akumele zibe ngizothini self-centered, kumele zibe other-centered. Njengoba nje isibane umthetho ngokwemvelo, in the nature of light is that i-light iyakhonza, i-light serves. Yabo, light is a servant. Light is a servant. Njengoba kukhanya ilanga likhanyisela thina, alikhanyeli ilanga. I-light is a servant. Siyabona yini bazalwane? And i-light is others-centered, lisiza thina. And nathi singamaKristu ukuthi siwukukhanya komhlaba. And lokho kusho ukuthi kuthina la sikhona kumele sibe usizo. Singalokho njalo sibheke ukuthi singasizwa kanjani, singagena kanjani. Do you know bazalwane ukuthi umoya obusayo manje kubantu bomhlaba umoya onjani? Umoya we-selfishness. Yonke into umuntu mayenza ubheke ukuthi yena uzotholani mayekwenza. Ngendlela yokuthi mawenzela umuntu ungatholi lutho, ungafundi lutho in return, abantu bayamangala. And ngempela uma ngaba besikwenza lokhu uJesu athi asikwenze njengabafundi bakhe, sibe ukukhanya komhlaba, abantu bebeyomangala kakhulu. Abantu bebeyothintwa nje impilo yethu singakakhulumi. Umuntu athinteke athi yazi yangithusa lento. Labantu laba umuntu akusiza nje abe engabhekanga lutho in return. Abhekanga ngenye ifavor uzomnikeza yona. Manje bazalwane kunesisho esila eMzansi ukuthi ayikho into yamahhala, basanjalo abantu, ayikho into yamahhala. But naku uNkulunkulu esikhanyisela mahhala. Naku nathi uNkulunkulu esikhanyisa mahhala kwabanye abantu. Sayizwa leyo nto bazalwane. So nje kunjalo. And uJesu mawuqhubeka nayo, ngizoyisho nge-English
ngoba ngiyithanda kakhulu nge-English iyayiveza leli point mayiqhubeka sichazele ukuthi siyi-light enjani kuMatthew chapter 5 kusukela ku-verse 14 na 16 uthi you are the light of the world uthi a city that is set on a hill cannot be hid uthi neither do men light a candle and put it under a bushel uthi but on a candlestick and it giveth light unto all that are in the house. Says uthi let your light so shine that men may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Now, into engiyithanda kakhulu la kulamavesi engakhulumile uJesu usifanisa nesibane esinjani hayi nethoshi usifanisa nekhandlela sayizwa nibazalwane and you know into emangalisa ngekhandlela ukuthi ikhandlela the only way ikhandlela likwazi ukuqhubeka ngayo likhanyisa is if ikhandlela it is being sacrificed sayizwa nibazalwane ngamanye amazwi maliphela nalo so ikhandlela can only continue to emit light through the sacrifice of itself ikhandlela likwazi ukukhanyisa kuphela ngokuthi lidele lona kuphele lona sayizwa nibazalwane ikhandlela malikhanyisa lokho liyehla wabona ikhandlela elingehli kumele wazi alikhanya nawe mawumKristu the only way ungakhanyisa ngayo is if umina uyaphela ngamanye amazwi ifuel yokukhanya kwethu ukuthi sikwazi ukuqhubeka sikhanya i-selflessness ukuthi kuphele ubani umina siphele thina nje ngokubeka ngamazwi alula and mawubuka ikhandlela ngabuza last week kodwa angizibuza manje wangabona ukuthi kule nsuku asakhanya isikakhulu amakhandlela thina siyasebenzisa amakhandlela la and njalo mali zophela ikhandlela kwenzeka the same thing over and over again without fail bokuyizame nje ikhandlela la likhanya khona kakhulu yila seliyophela mase lingayo ikhandlela ubona iflame ingaka nama ngazi kwenziwa yini angazi mhlambe angazi ngiresearch but nje iflame ibankulu ikhandlela mase liphele owangempela and uJesu usifanisa nekhandlela seyibona nobazalwane njengokuthi sizokukhanya komhlaba ngamanye amazwi nathi sizokhanya kakhulu mawukuthi umina uphelile ngamanye amazwi ukukhanya kwethu kulingana nokuyidela kwethu nokuphela komina kuthini mawukuthi umina mkhulu ukukhanya kuncane umina mayimncane ukukhanya kukhulu siyabona nobazalwane so uNkulunkulu uthi singabafundi sokukhanya kezwe and angicela ukusho lokho angingakusho manje I hope angizukukhohlwa nali verse bengifisa silibuka bengithi ngizoku-add lokho aseni kuLuke lokho zange ngikusho last week Luke chapter 14 kuba umfundi Luke chapter 14 angazi noma ukhona ophethe isiZulu wazosifundela noma ngivele ngifundela ngesiZulu ngikhona baba Amen. Lord God. All right. Luke 14. Hey, God. Yamangalisa kakhulu le ndaba. Luke 14 siqala verse 25. So funa nje verse 25. No verse 26. Like Luke chapter 14. Verse 25 no 26 abafundi bakaJesu abayibo kwakuhamba naye izixuku eziningi waphendula wathi kuzo uma umuntu eza kimi engamzondi uyise nonina nomkakhe nabantwana nabafowabo nawodadewabo yebo nokuphila kwakhe angebe ngumfundi wami Sibambeni lapha bazalwane you know mawufunda into ezikanje ngihleze ngi-imagine ukuthi bayebaningi abantu abahamba noJesu abanye abafundi bakhe njengoba kusho nje ukuthi wayilandela iy'xuku babesho ukuthi eish uyabona-ke ngiyayithanda into uJesu umsebenzi awenzayo ukulapha abantu abaningi ngoba le nto yenza ukuthi ngempela sithole abantu abaningi abakholwayo abasilandelayo kodwa inkinga uvela ayilahle ukuthi akhulume into ezikanje yindaba ekumele akhulume into elikhuni kanje yabo amusho bakhona bebuza and bazalwane uJesu ngicela ukusho lokho uJesu akekho umuntu ofisa ukuthi abantu basinde njengoJesu
akekho umuntu okhokhele insindiso yabantu njengoJesu. Nalento yabantu bathi hayi kumele sifane nomhlaba ukuze siwuwine umhlaba. Yabona leyo nto leyo bazalwane, into engekho leyo. uJesu ela emhlabeni, ngikhumbula kwincwadi kaJohn chapter 6, la uJesu wakhuluma inkulumo bangayizwisisa kahle abantu, bathi inzima lento ayikhulumayo. And lithi iBhayibheli kuverse 66 abaningi bahamba bamshiya. uJesu akajikanga athi eish, okay akunankinga ngicela nibuye ngiyashintsha ngiyoshintsha into bengiyikhuluma. No. uJesu wajika wakhuluma nalabo basele wathi ingaba nani nizohamba. Sezona bazalwane, so into esiyitholayo la ukuthi uJesu owadela izulu nobuhle bakhe washiya bazalwane. uJesu yinkosi enkulu ukuthi asimazi indlela uJesu ayiphakeme ngayo ezulwini. Ingakho singazi bazalwane i-sacrifice uJesu ayenzile mayishiya izulu eza la emhlabeni iyamangalisa. Umuntu osacrifice kangaka for insindiso yabantu, but siyambona ukuthi azange iqiniso alishintshe so that ku-accommodate abantu. uJesu ayisazi ukuthi imiphefumulo yabantu ayisindiswa kanjalo, ayisindiswa nge-compromise. Imiphefumulo yabantu ayisindiswa nge-compromise ngokuthi abantu ukhulume lento abafuna ukuyizwa noma wenze lento abafuna ukuyibona. Abantu abasindi kanjalo. Makuthiwa siwusawoti, asibe nosawoti, sibe nosawoti, kodwa sibe usawoti futhi okhanyayo. Yazi kuba buhlungu uma uzoba usawoti kuphela uthole uhlukile kunomhlaba but awubona ukukhanya. Ubambe uba usawoti kuphela ukwenza into ehlukile, yebo, but uthando lwe-light awunalo, i-service le-light lokusiza abantu awunayo, lapho ngempela yenza ukuthi abantu obviously ingabikho mhlawumbe into eba-attractayo ezini kaNkulunkulu. Yingakho ukuba umfundi kumele zonke lezi zinto sibe nazo ziphelele. Now lana uJesu kuLuke chapter 14 ukhuluma kubantu babemlandela beyisithungu, uthi ngiyabona mina ngilandela baningi. Uthi uma ngaba khona umuntu ongilandelayo kodwa usathanda ubaba wakhe, usathanda umama wakhe, usathanda umyeni wakhe, usathanda unkosikazi wakhe, usathanda izingane zakhe, usathanda udadewabo noma nomfowabo ngaphezu kwami, uthi yebo ngisho noba ezithanda yena uqobo ngaphezu kwami, uthi angeke abe umfundi wami. Seyizo lento bazalwane ukuba umfundi yini? Ngamanye amazwi umfundi ngumuntu othanda uJesu ngisho ukudlula ukuphila kwakhe uqobo lo muntu. Nasikhumbule sithunyiwe ukuthi hambani nenze abafundi isizwe sonke. Ungashumayela kugcwala ibandla, but if lento egcwele la ebandleni ayiyona lento ekhulunywe nguJesu, awukenzi lento efuna uJesu. Ungabhabhadisa abantu abayi-100 kodwa uma ukuthi la bantu ababhabhadisayo abayona lento, awukenzi lento ekhulunywa nguJesu, awukenzi lento ekhulunywa nguJesu. Umfundi umuntu ozothi ekhaya umama ethi ingane yami yazile inkolo yakho ithanda ukuphazamisa nokuthi athi mama ngiyamthanda uJesu, uJesu wangifela. uJesu njengoba sikhuluma unamanxeba ezandleni, ngiyacela mama ungidedele ngilandele uJesu ngale ndlela uJesu athi ngimlandele ngayo. Baba ngiyakuhlonipha kodwa izwi likaNkulunkulu alikufuni lokhu. Yebo nkosikazi wami ngiyakuthanda kodwa angikwazi ukulandela ngikujabulise senze lokho engikwazi ukuthi uNkulunkulu akufuni. Angikwazi ukuthi ngenxa yokuthi wena ufuna ukuthi ujabule ngihamba amaphathi kube ngisathi uJesu ayekho lapha emaphathini. Angikwazi ukuthi ngihambe imicimbi, ngihambe nje zonke lezi zinto engazithi uJesu akekho kulezo zinto. Bakhona abafunda futhi sihleli la, yazi uthole omunye uzokwazi ukuthi athi eyibukile into abukile ku-TV, athi yabuka ukuthi yazi lento edlalayo esiyibukile mhlawumbe nefamily yami, hayi cha, lento ngempela angikholwa ukuthi yamjabulisa uJesu. Kodwa omunye athi for the sake of the family uthi ngihlale ngibuke. Uthi uJesu uma uthanda umndeni ngaphezu kwakhe awuyena umfundi, awuyena umfundi. And ngempela bazalwane kunjalo, baningi abantu abazali abazolahlwa ngenxa yokuthi bakhethe iy'ngane zabo kunoJesu. Baningi amadoda azolahlwa ngokuthi akhethe unkosikazi babo
ngaphezu kaJesu. Futhi baningi omama bazolwasha ukuthi bakhethe abayeni ngaphezu kukaJesu. Umuntu eyibona intando kaNkulunkulu ivulwa kanje. Hey bazalwane, ukuba umKristu akuyona into elula. Angifuni uqamba amanga. Ukuba umKristu akuyona into elula, but yenza iqhutshwa uthando kuba into emnandi. Ukuba umKristu yimpi. Yimpi bazalwane, yimpi ngempela. SingamaKristu asibona abantu abahlangana nje kwi-social club. La siloke siduduzana nje siphethana la emhlanje sithi hey hayi kodwa ke yazi siyavumelana ngalokhu nalokhu. Akuyona i-social club. Inkolo yobuKristu yi-army bazalwane. Singamabutho, ingakho khona ingoma ethi mabutho kaKristu. So bazalwane, engathi uNkulunkulu asiza ngempela sikubambe lo ukuthi yini umfundi. Nayinto bengizoyisho ukuthi uJesu mayibuya maduzane uzolanda abafundi. Yileso isizathu uJesu ethi asenze izizwe zonke abafundi. Ngoba yena uyazathi mayibuya uzolanda abafundi. Manje ufuna izizwe zonke zisinde. Seyibona leyo nto? Ngoba bonke abantu uJesu bathengile ngegazi. Ufuna abantu basinde, but yazi akwazi ukuthatha umuntu ongena umfundi. Ingakho thina manje sinalo mthwalo wokuthi asenze izizwe zonke abafundi. Sikhuleke sibafundise abantu, sibabonise uthando lukaJesu. And bazalwane, ayikho into eyenza ukuthi umuntu adele konke ngalolu hlobo okufundwa ngalo ngaphandle ukuthi umuntu ulubonile uthando lukaJesu. Ingakho bazalwane, kubalulekile esifunda silubone uthando lukaJesu. Uyabona umuntu mase libona ngempela uthando lukaJesu uzoloke icabanga lento ethawu. Uyazi ukuthi umama kanamanxeba ezandleni. Umuntu onamanxeba ezandleni uJesu ngenxa yami. Mase ibonile umuntu ukuthi uJesu ufele yena uqobo. uJesu ngizothini? Masikhuluma ngokufa kaJesu singakhulumi ngokusakuyi-group ukuthi ufele thina. Buka konke uJesu akwenzile bese uthi ukwenzele mina. Ukwenzele mina. uJesu njengomeshiya izulu. Uyazi bazalwane uJesu ukuthi inkosi enkulu kanjani. Uyazi ukuthi uJesu ngesikhathi kushaya imibani eSinayi ekhuluma imithetho kakhuluma uJesu. Lo Jesu lo obethelwe uyena wayekhuluma imithetho kushaya imibani. Mawufunda incwadi yesambulo uye uJesu ingilosi ziyakhothama mazimbona. uJesu yinkosi enkulu kakhulu. Hey bazalwane, ukuthi kunenye experience bengithi ngizonisharelela kunento eke yangenzekela lana nje bekuduma izulu. Hey kodwa hayi ngiyonisharelela ngesinye isikhathi. Ngibone lapho ukuthi uNkulunkulu yinkosi enkulu kakhulu. Abantu uNkulunkulu kuneside likaNkulunkulu esingaliboni. uJesu umkhulu bazalwane. Ukuthi uJesu adele izulu azozalwa abe yingane. Uyayibona ingane? Ukuthi umuntu ehle esihlaleni esiphakame kangaka. Babethe abaprofethi mabembona uJesu. Mawufunda incwadi kaEzekiel lithi iBhayibhile uEzekiel wabona umbono. Wabona khona izingilosi ezisimo nje esisabekayo nje ukuthi sinekhanda sinobuso bomuntu ngalana sinobuso bengonyama sinobuso ngala esenkomo ngalana esokhozi. Lengilosi zihleli ngaphansi kwetrone yezulu. Uthi Ezekiel wathi mayibuka etroneni kuhleli ongathi uyindodana yomuntu. Uthi kusukela ekhalweni kuya phezulu ngomlilo, kusukela ekhalweni kuya ezantsi ngomlilo. Uthi ngathi mangibona ngaba ngobuso. Yayibona lo bazalwane. Uthi ngoba wayibona inkosi enkulu. uJesu lo. uJesu bazalwane, ingakho iBhayibheli yasichazela. Iyazama uNkulunkulu ukusambulela bazalwane umnikelo owenziwe izulu. Ithi iBhayibheli uJesu wayesesimeni sokuba uNkulunkulu, ngamanye amazwi who was in the form of God. Mawufunda kwabaseFilipi chapter 2 verse 5. Kuthiwa kodwa wadela konke uJesu waba umuntu. Imagine lo muntu onenkazimulo eyenza ukuthi abaprofeti bawe ngobuso avume kodwa ukuthi azalwe abe yingane. Ingane ezomane iyichamele, ingane ephishwayo. Bazalwane, kuthiwa ingilosi zazimangele uJesu eshiya izulu. And kube khona umuntu othi ngeke ngikwazi ukushiya ukuthi ngeke ngikwazi ukushiya abangani bami. Omunye mawukuthi umuntu omusha oku-relationship athi ngeke ngikwazi ukushiya le relationship. uJesu yambona yini ayishiyile.
Omunye athi ngeke ngikwazi ukushintsha indlela engigqoka ngayo. Uyambona uJesu ukuthi njengoba seyigqoka ingubo ezigugile manje la emhlabeni ahambela le zintabeni futhi ushiye ingubo yobukhosi. Wena ukuthi ashiya nje ama-miniskirt namajini uthi ke ukwazi ukushiya. Yini leyo? Uma uyiqhathanisa nale ngubo yobukhosi uJesu ayishiye ecaleni. Seyangithi bazalwane, ngempela ukuba umfundi akwenzeki ngenye indlela ngaphandle ukuthi sibone ubuhle ne-sacrifice eyenziwe nguJesu. Ekugcineni le nkosi enkulu yafa ukufa okuyihlazo. Uyazi isiBhayibhile ukuthi manje ngizobe ngithatha isikhathi kakhulu. Okunye nje athi ngikunqamule ngempela. Bazalwane, iBhayibhile liyamangalisa ukuthi asilifundi ngokujula. Malikhuluma ngokuthi uJesu wayithoba lithi wazithoba waze wavumela ngisho ukufa. uNkulunkulu akafi. Yabo, and i-humiliation ngoba into elethe ukufa yisono. And ukuthi uJesu a-taste of ukufa. Bazalwane, kwawukwehla okumangalisayo. And uyaqhubeka umpostoli uPawulu uthi hayi noba ukufa okunjani, uthi kodwa ukufa okwesiphambano, ukufa okuyihlazo. Inkosi yezulu le abaprofethi bayethi mabeyibona bawe ngobuso yavuma ukubethelwa emthini inqunu ngenxa yethu. Amanxeba, uyazi bazalwane, uJesu mabemgqokisa imiqhele yameva, ngiyangibona ukuthi sometimes sizitshela ukuthi yazi sizitshela le miqhele yabekwa nje kanje yathi yathathwa wabekwa kwase wahlala. Imagine ameva ezongena la and then they are pulled down ukuthi afithe kahle la ekhanda. Imagine njengoba ukuthi azokwebha kanjani la. Wayesopha uJesu la ngenxa yemiqhele yameva. Sopha uJesu. Inkosi yezulu ephethwe kanjalo ngenxa yami. One person, cela ubuke ukuthi for just one person, for yourself, ungabheki umhlaba wonke. Ubheke ukuthi inkosi yezulu ingenza konke lokhu ngami. Ngiyini kanti mina? Yini kanti mina ngenze lokhu ngakho? And bazalwane, ngempela ukuqonda lokho kuyasiza ukuthi sibe ngabafundi. Now isikhathi sesithe ukuhamba, I think ngikhuleke then sizongena lapha kuDaniel chapter 7 futhi. Isifundo sethu sanamhlanje besingamele ukuthi sibe side ngoba nje sesaqedelela lapha kuchapter 7 okuningi sesikufundile. So ake sithobise nje amakhanda bazalwane, ngiyanxusa ngempela ngomusa kaNkulunkulu. Ukuphila kwethu asibheke la impilo zethu ziphambene nentando kaJesu osithande kangaka. Sizame bazalwane, futhi yazi uJesu yamthanda umuntu oneqiniso. Ngithi Nkosi, ngiyayibona ilizwi lakho lithi kodwa ngiyahluleka, ngicela ungiphe amandla. Ngoba amandla bazalwane okubuyisana noNkulunkulu avela kuyena uNkulunkulu. Asinawo amandla thina. Yabo, futhi akumele ngibe nomqondo ukuthi hayi kumele ngiqale ngiyilungise phambi ukuthi ngizame ukusondelana noNkulunkulu. Angeke. Into ekulungisayo vele ukona ukusondelana noNkulunkulu. Mawuzozama ukuyilungisa phambi ukuthi usondelane noNkulunkulu, ufana nomuntu othi ngiqale ngibe clean phambi ukuthi ngiyogeza. Kushuthi ngeke uziyogeza. Ngoba into ekwenza ube clean ukugeza vele. Siyabona leyo nto. So nje bazalwane, uNkulunkulu ngempela angeke asisize siyiqonde leyo ndaba. Now ngizokhuleka and then singene kona uDaniel 7. Nkosi ephakeme kakhulu. Nkosi engumlilo ovuthayo, umlilo wothando. Siyazithoba kakhulu singafanelekanga Tata wethu ngegama likaYesu Kristu. Sibulela kakhulu Nkosi umnikelo weminikelo. Umnikelo wezinsuku Nkosi, umnikelo wenziwa kudala. Kodwa nangoku ingilosi Nkosi samangele ngolomnikelo owenzekile Nkosi ba uYesu ashiya izulu azofa ukufa kulihlazo, phila impilo elihlazo. Konke Nkosi ngenxa yethu umuntu ngomuntu. Siyacela Nkosi yezulu sifunde izwi lakho. Usiphe nje umoya wakho oyingcwele silithobele. Siyacela Nkosi siphile emaxesheni okugqibela usincede siqonde konke sikufundayo. Nami Nkosi ngingumntwana kakhulu, umlomo wami uyadinga kakhulu Nkosi yezulu ba uthinte lilahla lesi. Uthethe wena Nkosi, ungathethi mina.
Please, loving Father, ndiyakucela kakhulu usevuthayo. Cela konke ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Bazalwane, awuthi ngiveze islide. Sifundela kwincwadi kaDaniel chapter 7. So le part sesiyifundile. Unfortunately for ababengekho, leyo part le sesidlulile kuyona. Asizuhlala kuyona. I'm just going to pass very quickly kuyona. Iphathi sesithethe sifunda yona. So ngicela ukuthi sikubone incwadi kaDaniel chapter 7. Summary into esiyifunde last week. Sizofunda uverse 17 no 18. These two verses I summarize the study last week. Verse 17 no 18. Daniel 7 verse 17 no 18. Verse 17, Daniel 7. Lezo zilo ezinkulu ezine zingamakhosi amane ayakuvela emhlabeni. 18. Kepha abangcwele bophezu konke bayakwamukeliswa umbuso. Umbuso ube ngowabo kuze kube phakade. Yebo, kuze kube phakade naphakade. Amen. Into safunda bazalwane nazi izilo esiyibona esithombeni, safunda ngezilo ezine. And uNkulunkulu wasibonisa ukuthi lezi zilo ezine ziyafana ncamashe nale mibuso sasifunde ngayo kwincwadi kaDaniel chapter 2. And lezi zilo ezine liyasho iBhayibheli lithi lezi zilo zingamakhosi. Now ngicela ni-unmute bazalwane, ngicela ozongiphendula ngevesi owayekhona last week. Yabona indlela engiyojabula ngayo, kodwa-ke if akwenzekanga ukuthi ningiphendule it's fine. Nakhona ngiyoxola, kodwa ngiyojabula uma ukuthi ngiphendulekile. Lana kuverse 17 kuthiwa lezi zilo zingamakhosi. But last week bazalwane, ngasho ukuthi lezi zilo azona nje amakhosi, as in each beast represents a king. Kahle kahle zirepresenta imibuso, kingdoms rather than amakhosi. Yabona leyo nto. So lana kwincwadi kaDaniel chapter 7, uDaniel usebenzisa ngokushintshanisana leli gama elithi amakhosi noma imibuso. He uses interchangeably these words. Now into engiyicelayo bazalwane, ngicela ozongipha nje ivesi elivezayo ukuthi lezi zilo lezi ziyimibuso, ngempela zirepresenta imibuso. Oh bazalwane, cela ni-unmute. Nizami. Clue bazalwane, ikhona lapha ku-chapter 7 kulamavesi okay futhi ikulamavesi aphambili kunalapho esafundile. Angisayizwisho enye clue engaphezu kwalona. Hayi nankinga yabazalwane, yabona nje nisacinga. Ake sibukeni uverse 23. Sifunde uverse 23. Verse 23. Wayesethi isilo sesine siyakuba ngumbuso wesine emhlabeni oyakwahluka kuyo yonke imibuso. Udle wonke umhlaba unyathele uwaphule. Amen. Siyabona bazalwane leli vesi liyayicacisa le nto ukuthi lezi zilo lezi zirepresenta ini? Imibuso. Ngoba kuthiwa isilo sesine umbuso wesine futhi ozokwahluka kule eminye imibuso. Siyayibona leyo nto. So mhlawumbe you might want to underline nje lelo vesi since besilikhohliwe. All right. So last week sibone lokho bazalwane. Sabona isilo sokuqala yile ngonyama. Sasirepresentani lesilo sokuqala isizwe saseBabylon. Now omunye umuntu mayekubuza ukuthi ubona kanjani? Mhlawumbe nalabo bazalwane lokho azange ngize ngikuchaze, so ngeke ngidisappointe ngikuchazanga lokho last week. But sika unmute sizameni.
We can try. Sibona kanjani bazalwane umuntu mayekubuza ukuthi sibona kanjani ukuthi lezi zilo lezi esazibona last week nazi ngiveza izithombe zazo nje nazi. Then ekugcineni ngathi lezi zilo lezi zifana nalesithombe sasibona kuDaniel chapter 2. Now omunye umuntu okubuza uthi hawu ubona kanjani lokho? Ukubona kanjani lokho ukuthi ngempela lezi zilo lezi zifana nalezi zimelele lokho okakumele leinsimbi ezine nazo kuDaniel chapter 2. Singathi sibona kanjani? Singazama bazalwane. Kade sasizifundisa abanye mhlawumbe le prophet abanye kade sasizibona. So let's just try. Ngiveze nesinye isithombe futhi. So into engiyishoyo ukuthi lezi zilo zakuDaniel chapter 7 zimele lembuso yayiphushwe inkosi uNebukadnezar kuDaniel chapter 2. But umbuzo ukuthi sibona kanjani umuntu mangathi ubona kanjani? How do you see that? Hayi, okay bazalwane ngenxa yesikhathi ngiyazi mhlawumbe uma ngabe nicabanga isikhathi eside mhlawumbe niyithola impendulo kodwa-ke ngenxa yesikhathi ukuthi ngisho bazalwane. So ngifuna lento ukuthi siyiqonde nayo. Siyibona ngalokhu verse 23 leli verse besilifunda kuvela izilo ezine angisho. Kuthiwa umbuso kuthiwa isilo kuthiwa lesilo lesi sesine soba ngumbuso wesine kephi la emhlabeni. And mawufunda incwadi kaDaniel la njengoba sifunde last week ukusukela nje lapha ku verse 5 la kuvela khona izilo verse 5 verse 6 verse 7 verse 8 kuvela izilo, and then ku verse 9 kuqala ukwahlulela. Siyabona leyo nto. And then ku verse 13 kubonakala indodana yomuntu siyamukeliswa umbuso womhlaba. So sibuka ukuthi bazalwane isilo lesi sosine, the fourth beast is the final beast, yona beast ezobe ibusa la emhlabeni phambi kokuthi kubuye bani uJesu. Sayibona leyo nto. Now mawubuyela kuDaniel chapter 2 kunjalo futhi nakhona lo mbuso wesine oyiRoma mawufunda ku verse 44 iyasho ukuthi ngeinsuku zalowo makhosi inkosi yezulu iyobeka umbuso wayo ongasayi kudlula. Sayibona leyo nto. So siyabona nalo mbuso wensimbi ogcina lapha ekugcineni sewuyinsimbi nobumba umbuso futhi wokugcina emhlabeni. So if both le beast kuDaniel 7 umbuso wokugcina nale umbuso wensimbi umbuso wokugcina, so it means that lo mbuso ibeast kuDaniel 7 nalo mbuso wensimbi zimele umbuso owodwa, then ukukhuphuka nayo uyazi ukuthi imbuso efanayo ngoba zi4 on both sides. La kuDaniel chapter 2 imbuso mine nalana kuDaniel chapter 7 imbuso mine futhi. Siyibona lo bazalwane. So ubona ngaleyo ndlela ukuthi ngumbuso wokugcina ngoba lembuso yokugcina yomibili after yona kufika uJesu. Siyibona leyo nto. So it must be the same kingdom, and futhi lemibuso kuma chapter omabili mine i4. So imbuso efanayo exactly. Now sabonke ngonyama iBabylon, iBere, iMedo Persia, iLeopard, iGreece, le esingayazi engachazwanga engekho isilwane esifana nayo sabonke iRoma. Now omunye ngabuza ukuthi kungani uNkulunkulu ewuphinda pho lo mbono uma ukuthi le mibuso seyikhulumile ngayo kwincwadi kaDaniel chapter 2. Impendulo nakhona ilula. uNkulunkulu kuDaniel chapter 7 ueda information ibingekho kuDaniel chapter 2. Siyabona nobazalwane. Angenza isibonelo kulo mbuso waseGreece kubonakala manje ingwe inamakhanda amane, and lana ke edeka information ezokwenza ukuthi abantu ngempela babone umbuso waseGreece lo, ngoba umbuso waseGreece wasungulwa inkosi uAlexander the Great mawufunda incwadi history. Kodwa washona uAlexander the Great ngicabanga ukuthi ngonyaka u323 BC. Kwaliwa kaxabana
amasosha akhe ngoba ayikho ingane wayishiyayo uJesu, I mean uAlexander the Great, ayikho ingane wayishiyayo now kwalamasosha. And then ngonyaka u301 BC umbuso waba-settled ke manje kwaphela ukulwa, futhi njengoba u-settled wahlukana kwaba yingxenye ezine. Ngamanye amazwi umbuso waba namakhanda amane, baba bawu-4 manje abantu ababusayo instead of kube nomuntu oyi-1. So kwaba khona 4 emperors manje kulo mbuso ka-Alexander the Great. So lama-emperors awu-4 arepresentwe yilamakhanda awu-4 wengwe. NakuDaniel chapter 8 sizoyibona mase iphinda futhi kwiGreece uyirepresenta ngeyimpondo ezine futhi nakhona. So uNkulunkulu lokho nje e-eda information, more and more information. All right, safunda bazalwane naloku sakufunda. Mhlambe ngifuna ukuqala la. Namhlanje into engifisa siyifunde, sifuna ukufunda ngophondo oluncane. La into ngifuna sifunde ngayo bazalwane, lolu phondo lolu, lolu phondo oluncane. Now lolu phondo oluncane ngifuna sifunde ngalo ngoba yilo vele la kwincwadi kaDaniel chapter 7 ekukhulunywe ngalo kakhulu. And kuthiwa kungenxa yalo ukuthi lesilo sokugcina sizogcina siphonswa emlilweni ovuthayo, the lake of fire and brimstone. So kuthiwa kungenxa yemisebenzi yalolu phondo lolu. And futhi lolu phondo lolu kubalulekile ukuthi siliqonde ngoba kuthiwa uphondo futhi elizoshushisa abangcwele. Bazalwane, lolu phondo luyingozi, angiqamba amanga. And enye into kumele siyibuke bazalwane ukuthi lesi silo siyaqhubeka size siyophonswa emlilweni. Ngamanye amazwi namhlanje lesilo sokugcina sikhona kule nsuku zokugcina. Ake sibuke la ekwahluleleni, ake siyibone le ndaba nayo iphonto yokuqala engifuna siyenze ukuthi lesilo sosine siqhubeka kuze kube sekugcineni. Sikuthola kuphi lokho? Verse 11, Daniel 7 verse 11. So sizofunda ngalo luphondo nje namhlanje, then kuyaphela. Asifundeni Daniel 7 verse 11. Verse 11. Okay, no 12 singafunda. Okay. Ngabheka ngaleso sikhathi ngenxa yenhlokomo yamazwi amakhulu akhulunywa luphondo. Ngabheka saze sahlatshwa isilo, wachithwa umzimba waso, sanikelwa ukuba sishiswe ngomlilo. 12. Kepha ezinye izilo ukubusa kwazo kwasuswa, kodwa ukuphila kwazo kwelulwa isikhathi nenkathi. Amen. Now bazalwane, lana ithi verse 12 ezinye izilo umbuso wathathwa but ukuphila kwazo kwalulwa. Kusho ukuthini lokhu? Kusho ukuthi bazalwane, ake ngibuze okokuqala, umbuso yini? What does a kingdom consist of? Umbuso wenziwa yini? Umbuso, it consists of umhlaba, i-territory, leyo ndawo ewumbuso nabantu ababuswayo. Sayizolweni bazalwane. So kuthiwa lana lezilo ezinye ebeziphambi kwalesilo sesine, kuthiwa zona kathathwa ini? Kathathwa ukubusa kwazo, i-dominion yazo, but zaqhubeka zona ziphila. And ngempela uma ubuka zonke lezilo, iBabylon, neMedo Persia, neGreece, kwenzeka kanjalo ukuthi iBabylon yebo lanqotshwa, inkosi yaseBabylon yaphucwa umbuso, kodwa abantu ne-territory yaqhubeka, yabo, okwesikhashana. And then until iBabylon kuze kuphele ngayo ibe yi-modern day Iraq manje. Nayo futhi iMedo Persia mase inqotshwa ngu-Alexander, mase inqotshwa yiGreece, abantu bakhona waqhubeka u-Alexander ebabusa, futhi nomhlaba waqhubeka ukhona, kodwa into eyayiphuciwe manje umbuso waseMedo Persia yini? I-dominion. Sayibona leyo nto. Kanjalo futhi nombuso waseGreece mase unqotshwa umbuso waseRoma, kwaqhubeka kodwa imhlaba njengoba namanje kusekhona i-country ekuthiwa yiGreece. Sayizolweni bazalwane. But umbuso waseRoma kuthiwa awuzuqhubeka territory, akuzuqhubeka abantu. Ngamanye amazwi wona uchithwa ekugcineni futhi awuqhubeki. Sayizolweni bazalwane.
and kuthiwa into eyenza ukuthi kuchithwe ngamazwi akhulunywa kulolu phondo. Bani lolu phondo? Asiyene ephondweni manje bazalwane. Funa siye kulona uphondo. Sizobuyela kule sithombe. Okay, mhlawumbe ayike ngikhuluma ngale sithombe. Isilo lesi sesine sasinjani kambe? Cela sike sifunde verse 19. Asike sifunde nje verse 19 ukuyoma verse 21. Yebo. Daniel 7 verse 19 to 21. Ngase ngifuna ukwazi iqiniso ngesilo sesine esahlukile kuzo zonke zazo, esesabekayo kakhulu, esimazinyo aso ayeyinsimbi, nezinzipho zaso ziyithusi, esasidla, saphula, sanyathela okuseleyo ngezinyawo. Nangezimpondo eziyishumi ezazisekhanda laso, nolunye olwavelayo, ezawa phambi kwalo ezintathu. Lolo phondo olwalunamehlo nomlomo owawukhuluma izinto ezinkulu, olukubonakala kwalo kwakukukhulu kunezinye. 21. Ngisabheka, lolo phondo lwalwa nabangcwele, lwabahlula. Nkosi. Bazalwane, kwisilo sesine siyatshela la ukuthi isilo sesine siyanqoba, siyabhubhisa. Njengoba sasitsheliwe incwadi kaDaniel chapter 2 ukuthi umbuso lo wensimbi kuthiwa nakhona wawunqoba ubhubhisa. Kuthiwa njengensimbi wawuphula konke okusendleleni kwayo. Isho kanjalo Daniel chapter 2. So siyabona ngempela it's the same kingdom. Now kuDaniel chapter 2 sabona ukuthi lo mbuso wensimbi mase uhlukane, mase udivide, kuvela inyawo ezinezinzwane eziyishumi. Sayibona le bazalwane. Nalana manje kulesilo sesine la. Liyasitshela iBhayibheli ukuthi lesilo sesine sineyimpondo ezingaki? Eziyishumi. Sayibona bazalwane. Now sesiyazi ukuthi le impondo eziyishumi zikhomba kulombuso mase udivayidekile. Siyasazi kanjani? Ngoba kwincwadi kaDaniel isitshene kanjalo uDaniel chapter 2 ukuthi umbuso uzodivayideka. And masibuka isithombe lapha mawudivayidekile khona izinzwane eziyishumi. Na njengoba kunale impondo eziyishumi kuba khona olunye uphondo futhi oluqhamukayo oluncane olikhipha impondo ezintathu kule impondo eziyishumi. Funa sifocus-ke manje bazalwane. Impondo kuqala lezinye eziyishumi zimeleni zona. Isilo sesiyazi ukuthi isilo simele umbuso waseRoma. Impondo lezinye eziyishumi zimeleni. Ngicela ke manje sifunde verse 24. Verse 24. Izimpondo eziyishumi ke kulowo mbuso kuyakuvela amakhosi ayishumi. Kuvele enye emva kwawo, iyakwahluka kwawo kuqala, ithobise amakhosi amathathu. Glory to God. So ukuthi impondo eziyishumi zimele ini? Amakhosi ayishumi. Noba imibuso eyishumi eyavela kulo mbuso. Nabazalwane, umbuso waseRoma. Umbuso waseRoma bazalwane waba mkhulu ngendlela emangalisayo. Kusukela ngesikhathi uqala ukubusa ngonyaka 168 BC. Waba mkhulu ngendlela emangalisayo. Yamangalisa kakhulu indlela omkhulu ngayo. Une territory eAfrica, eAsia, eEurope, yonke indawo. Kuze kuthiwa ngesikhathi imbuso waseRoma sewunombusi oyedwa, sekune emperor eyodwa, seyi-empire. Umbuso waseRoma waqala waba yi-kingdom, waba yi-democracy, then waphinde waba yi-empire ekugcineni kwawo. Kuthiwa kuze kuthiwe incwadini ze-history zemlando, kuthiwa ngesikhathi umbuso waseRoma uphethwe umuntu oyedwa,
okuyindawo la ngempela kwakunzima ukucasha ngokuthi ucashela yona i-amp ngoba iphethe yonke indawo. Ithi futhi nokubaleka kwaku-impossible ngoba ubaleka uyephi ngoba ibusa yonke indawo angabaleki. So wonke umuntu wayithola exactly lento ekhulunywa inkosi ayisenzeka ngoba akubalekeki futhi nokucasha kucasheki nje kwakunjalo kwakumbuso owawusabeka ngalolo hlobo. But umbuso waseRoma bazalwane wagcina uthini udivideka. Wagcina umbuso waseRoma udivideka. Now angizungena ekujuleni ngokudivideka kwawumbuso waseRoma unless mhlambe khona ozobuza ngesikhathi imibuzo. But ekugcineni umbuso waseRoma i-Western Empire yagcina idivideka ibe ilezizwe lezi engizibhalile lana eziyishumi. Siyabona la kukhona ibox elibhaliwe la ngaku-right kuthiwa Franks, Alemanni, Visigoths, Suebi, Anglo-Saxons, Lombards until ufike kulokugcina ama-Vandals. And naku-map lama country la adivide afomisha umbuso waseRoma and nayenye imap futhi. So umbuso waseRoma uyadivide lesilo lesi esisabekayo sidivide into these kingdoms or these nations la abhaliwe la khona. Now liyasho iBhayibheli ukuthi kuyaqhubeka-ke after this division kuvela olunye uphondo oluncane. Now ngifuna ukulivezela uphondo oluncane sibuke ama-identifying marks walo-ke manje and then sibheke indaba yalolu phondo. Nalo uphondo oluncane bazalwane. Into yokuqala kuthiwa uphondo oluncane, and this is a very important slide by the way. Mawufuna ukuthi ukwazi ukushare lesifundo nabanye abantu kakhulukazi ngophondo oluncane ngoba ifocus yalana uNkulunkulu isystem azama ukuyi-expose ile system erepresentwa ngalolu phondo oluncane. So kubalulekile ungathatha ngisho i-screenshot noma yini, I don't know eyani, but ibalulekile le slide kakhulu. Into yokuqala identifying mark yokuqala yalolu phondo oluncane ukuthi luyavela after the dividing of Rome into 10 nations, into 10 kingdoms. Siyabona lo bazalwane. So lokho sikuthola kuphi ku-verse 8 futhi nalana ku-verse 20 lapho esifunda khona siyakuthola lokho. Yabo ukuthi lolu phondo oluncane kuqale kubonakala iy'mpondo eziyishumi zibusa zoyishumi and then kuvele lolu phondo oluncane afterwards. And ukuvela kwalo kudinga ukuthi kusiphuleke iy'mpondo ezinye ey'ntathu, so amanye amakhosi amathathu. So identifying mark number 2, it rises to power after 3 kingdoms are removed. Ngamanye amazwi iyawubamba umbuso noma amandla awo umbuso mase kusuke amakhosi athile amathathu. Naloko siyakuthola futhi ku-verse 8 nakhona nakuleli verse besikade silifunda ku-verse 24. Futhi ukuthi lolu phondo lukhuluma amazwi amakhulu. Lamazwi amakhulu kwamanye ama-versions ukuthi amazwi ayinhlamba, amazwi ahlambalazayo. Ku-verse 8, verse 11, verse 20, verse 25 yabona le ndaba yenhlamba le ukuthi likhuluma lamazwi kanje, indaba yokuhlambalaza iyona masibuka kulamavesi iyona iphathi ephindwe kakhulu lana ngalolu phondo. Ukuthi indlela esiyibona ngalo kakhulu ile nhlamba. So ingakho kumele sikwazi ukuthi kusho ukuthini ukuhlambalaza ngokuseBhayibhelini. Futhi lolu phondo liphethwe ngumuntu, verse 8 no verse 20. So uNkulunkulu ufisa sazi ukuthi liphethwe umuntu. And also lolu phondo luhlukile kunezinye iy'mpondo. Lisho kanjani ngisho sibona bazalwane verse 24. Kuthiwa luhlukile kunezinye iy'mpondo. So umbuso ohlukile kweminye umbuso. So yeah, very important that identifying mark. Verse 21 no verse 25. Verse 21 usitshenile ukuthi uphondo leli lizola nabangcwele behlule. Verse 25 besingawufundanga asike siwufundeni. Verse 25 phambi ukuthi sibuke lama identifying marks. Asike siwufunda verse 25. Into ezokwenza yilolu phondo. Okay, verse 25. Iyakukhuluma amazwi ngophezu konke. Ikhathaze abangcwele bophezu konke.
iyakuhlosa ukuguqula izikhathi nomthetho bayakukhashelwa esandleni sayo kuze kube yisikhathi nezikhathi nengxenye yesikhathi. Amen. Now bazalwane, la ku verse 25 sinikeza ama identifying marks amaningi. Oqala yile enhlambo bese sikhulumile. Kuthi ezokhuluma amazwi amakhulu against the most high, ophezulu konke. And then siyatshelwa futhi ukuthi loluphondo lizolwa nabangcwele abaphezulu konke, abangcwele bakaNkulunkulu ngamanye amazwi. Kuthiwa futhi loluphondo lizohlosa ukushintsha ini yona isikhathi nemithetho. Ngamanye amazwi sokuhlosa loluphondo lizohlosa ukushintsha umthetho ophathelene nesikhathi. Masicabanga njengoba sibona ku verse 25 leluphondo likhuluma amazwi amakhulu against ophezulu konke, lishushisa abangcwele bophezulu konke. Mase lishintsha ke manje leluphondo umthetho nezikhathi. Masicabanga lishintsha umthetho nezikhathi zikabani zophezulu konke, ngoba yonke ku verse 25 kuyaveza ukuthi i-attack object i-attack leluphondo elincane ngophezulu konke. Siyabona nibazalwane, kuthiwa futhi abangcwele bophezulu konke bazokhashelwa esandleni salo luphondo. Kuthiwa isikhathi nezikhathi nengxenye yesikhathi. Sibuyelela kwislide ka-identifying marks. So kuthiwe besigcine la kuthiwa uphondo liyalwa nabangcwele, lushintsha futhi izikhathi nomthetho kaNkulunkulu lo sisikubonile. Lubusa iminyaka engu-1260 years. Lo 1260 years nguthatha kuphi bazalwane? Isikhathi la kwincwadi kaDaniel mayikhuluma ngesikhathi njengokuthi lizobusa isikhathi nezikhathi nengxenye yesikhathi. So isikhathi ngu-1 lo, izikhathi ngu-plural u-2 lo. So 1 plus 2 ngu-3, nengxenye ngu-3.5. So ngu-3.5 years lo. Now bazalwane, ekunye singakubhala phansi uma uyabhala. Mawufunda kwincwadi kaNumeri, Numbers chapter 14, ngicabanga ukuthi verse 34. iBhayibheli liyasichazela ukuthi usuku lumele unyaka. Kuziprofethi, uma ukhuluma nje isiprofethi, usuku lumele unyaka. Nencwadi ka-Ezekiel chapter 4 verse 6 nayisho into eyodwa futhi. So a day represents a year. Siyabona leyo nto. Now nangumbuso ekuthiwa uzobusa for 3.5 years. So kumele uqale wazi ukuthi zingaphi iy'nsuku ku-3.5 years bazalwane. Now iy'nsuku ku-3.5 years zingu-1260 iy'nsuku, 1260 days ku-3.5 years. Uqaphele lokhu-ke uma wenza lesibalo ukuthi iminyaka esisebenzayo manje ayifani neminyaka esetshenziswa uNkulunkulu noma amaSirayeli. Thina iminyaka noma unyaka sithi iy'nsuku ezingu-365 ngoba thina sisebenza nge-solar system. So iy'nsuku zethu zibalwa ngokwelanga, ngokuthi unyaka kuthina ukuthi i-earth ijikelezeka ithatha isikhathi esingakanani to go around the sun. That's a year, 365 days and a fraction nje encane. But kuma-Hebrew iy'nsuku zibalwa ngokwe-lunar system, ngokwenyanga. And lezo y'nsuku lezo each month yayiba na 30 days, ayike inyanga yayiba na 31, enye ibe na 28. Every month 30 days ngoba approximately 30 days inyanga iyajikeleza around the earth inyanga. So njalo after every 30 days kuba khona unyezi, inyanga entsha. So mase iy'nsuku mayiphelele kunyaka wase-Israyeli iy'nsuku ezingu-360, not 365. So mase ubala manje u-3.5 years, kumele uthi 360 times 3.5. Siyabona leyo nto, uzofika ku-1260. Ingakho bazalwane lezi zifundo zirekhodiwe, ngoba okunye ngiyazi ukuthi kuba ngathi kunzima, kunzima especially mase singena manje singena kwi-maths manje, yabona sesiyabala nokubala. Ingakho bazalwane
into esizifundayo bazalwane zijulile ngempela ngake ngathi ukuthi manje singena kwezifundo kufana nokuthi se-university kumele ngaba la sihleli khona emakhaya sihleli emakhaya namaphepha namapeni siyabhala ngoba khona i-maths lana khona ne-history futhi lana siyayibona lona bazalwane so kuningi nje kuningi kumele sibhale futhi simane sibuyela kona nathi sifundele lento engiyikhulumayo uyayithola especially i-history the history part uyayithola ngisho internet but nangama-identifying marks iy'nkomba zalolu phondo ukuthi omuphi lo mbuso kulolu phondo lena eminye ey'shumi kulula ukuyazi ngoba siyazi uma ufunda umlando ukuthi iRoma vele lahlukanisa laba yile mbuso lena and le mbuso eminye yawo isekhona namhlanje like o-Alamani labo ama-Germans, Franks i-France, Visigoths i-Spain, Suevi Portugal, Lombards Italy kanjalo siyabona leyo nto mithathu imibuso iyayikhona kuqala isahlukana iRoma ibe imibuso ewu-10 mithathu imibuso engasekho manje siyabona leyo nto mawucabanga ngendaba bazalwane ingekho ngoba phela naye i-identifying mark naye inkomba enye yalolu phondo ukuthi kumele kusuke le mibuso emithathu ukuze yona ingene siyayizwa bazalwane so le mibuso yasuka ngempela futhi aba-extinct le mibuso lo ama-Heruli, Ostrogoths nama-Vandals asuswa ukuze lo mbuso ubuse nawo umuphi lo mbuso ngisheshe ngikuveze bazalwane ngizobuyela la lo mbuso bazalwane nangu umbuso waseRoma Roman Catholic Church njengoba ngiveze nje lesilo esilayiceleni ngoba lesilo lesi esilapha kwincwadi yesambulo chapter 13 sikhuluma lento eyodwa ela kwincwadi kaDaniel chapter 7 lo mbuso the Roman Catholic Church omunye uyothi kanjani akube ngathi bazalwana sikaze sizwe sizibuze ukuthi awu kanjani ngempela ake siye manje siyobuka lama-identifying marks ingaba ngempela lo mbuso ake siyobuka lama-identifying marks Kodwa must rise after the dividing of Rome into 10 kingdoms. Ngempela the only time i-Roman Catholic Church yabusa kwi-Europe okanye kwi-Roman Empire it was after unyaka u-476 AD. Lo nyaka lo 476 AD unyaka la umbuso waseRoma wasewuhlukene into 10 kingdoms. Yabo. And kodwa lo mbuso lo phondo kumele ube after. So ngempela lo phondo lalo after. Futhi lo phondo ukuthi kumele rise after 3 kingdoms are removed. Kwenzeka kanjalo ngempela. Bazalwane ngicela ungichazela yena ngiyayithanda kakhulu. Uyazi ukuthi kule mibuso le uyabona le mibuso le red la Vandals, Heruli, Ostrogoths nalana futhi Heruli, Ostrogoths, Vandals. Le mibuso yayiphikisana nombuso waseRoma nabo babengamaKristu oyimbuso yamaKristu kodwa kwaqala imfundiso ekuthiwa i-Arianism mhlawumbe abanye bake bezwe ngento ekuthiwa i-Arian controversy kukhona umnye ubaba kwaku-Arian beza nemfundiso eyiphikisana nemfundiso yebandla futhi imfundiso eyayiphathelene ne-divinity kaKristu so ephikisana nebandla i-Roman Catholic Church lo mfundisi lo u-Arian and le mpikisano yabankulu ngendlela yokuthi bazalwane kwazi kwaba khona i-council angazi noma ukhona umuntu oke ezwe nge-Council of Nicaea eyayenzeka ngonyaka u-325 AD kwaba khona leyo council agcina seyiboshwa ke lo baba lo u-Arian kodwa imfundiso zakhe zaqhubeka so kwaba khona imibuso ebambeleke kule imfundiso zakhe and le mibuso yayingazwani inhlobo nebandla laseRoma i-Roman Catholic Church and bazalwane i-Roman Catholic Church ngoba le mibuso yayinamandla kakhulu yayingakwazi ukubusa kusaphila le mibuso njalo mayenza into i-Roman Catholic Church kwezinye indawo la kuphethe khona lababusi kwakumele i-consult khona this other time kwakumele kukhethe ipope bazama ukukhetha baqhubeka nokukhetha ipope omusha bengayitshenanga inkosi yalo mbuso yafika i-representative yenkosi yathi kumele liqale phansi le process ngoba niqale ningayibikelanga inkosi siyabona leyo nto that is how weak the Roman Catholic Church was ngaleso sikhathi yabo
khona ngesinye isikhathi ngicabanga ukuthi ngunyaka mangikhumbula kahle ngunyaka u523 AD kwakusho ibandla laseCatholic Church lalishushisa abantu abakholwa kulento le Arianism bakuthiwa i-Arianism lemfundiso lalibashushisa libabulala yaqhamuka inkosi yalemibuso le yathi mawuzoqhubeka ukubulala labantu nathi kule yethu imibuso sowabulala bonke abantu ama-Catholics manje ke yenza lento engiyishoyo mawungayenzanga awuzibuyela uhlale la e-Italy tshena leyo nkosi wayitshena kakhona inkosi ekuthiwa nguJustin iyona eyishushisa labo bantu labo ababambelele kwi-Arianism wathi tshena inkosi uJustin ukuthi ayiyeke lento ngoba yona wena iyakulalela yitshena ukuthi iyeke mawungayitsheni awuzibuyela la e-Italy and ngempela uPapa waqhaqhazela wayitshela yabo lokhu kuveza ukuthi ingakasuki lemibuso emithathu wayengeke uPapa abuse but na into eyenzeka yabona kulesithombe lengisivezile khona amabutho amlwela uPapa khona amabutho amlwela uPapa mawufunda kwi-history kwakhona i-emperor Justinian lo muntu othenjiwe kakhulu iqhawela khona ekuthiwa nguBelisarius lana isithombe lesi kwincwadi nje zomlando la benqoba khona i-Italy ngoba khona inkosi yama-Ostrogoths e-Italy benqoba until ngempela yahluleka baze bayibulala and kwathi mase kunqobeke bazalwane lemibuso yemithathu njengoba sibona la kumepha njengoba ibovu kanje Vandals, Heruli, Ostrogoths sekunqobeke yomithathu then uphondo oluncane laqala labusa umbuso owesithathu kule mibuso emithathu owanqobeka wawa ngonyaka u538 AD nguwo lo wama-Ostrogoths ama-Vandals awela e-Afrika bona baqala nje asheshe ukunqobeka waqhubeka ngo538 AD wasipho lokugcina yingakho-ke ukuqala kokubusa kwebandla i-Roman Catholic Church hayi ukuqala ukuba khona kwalo kodwa ukuqala ukubusa kwalo uqala ngonyaka u538 AD sayizolwana bazalwane asibuyeleke futhi kulento kuthiwa ikhuluma inhlamba nabazalwane inhlamba ngizocela sibhaleni phansi angizibuya kuwona amavesi manje singabhala phansi amavesi ngoba sesike siwabuke kaningi inhlamba ngokwesebhayibhelini yini inhlamba inhlamba oqala ukuthi uthi umuntu uthi ukwazi ukuthethelela izono lokhu sikuthatha kuphi incwadi kaMark chapter 2 Mark chapter 2 kuverse 7 mawukuthi umuntu uthi ukwazi ukuthethelela izono iBhayibheli lithi inhlamba leyo so ngamanye amazwi leli bandla leli kumele lenze leyo nto makuthiwa liyahlambalaza abantu bakhona abapriest and ngempela bazalwana kuyona imfihlo leyo nazi isithombe ibandla laseRoma nangama-confessional abapriest bakhona bakwazi ukuthethelela izono noma bathi bayakwazi ukuthethelela izono ezinye iy'thombe angizivezanga but umuntu olazile elibandla izokwazi ukuthi vele kenziwa leyo nto bazalwane ukuthi uvume izono kumpriest hayi kuJesu and mazovume umpriest unamandla futhi ukuthi uthethelele le nto ikhona nakwi-catechism yakhona sengikhohlwe inamba ngicabanga ukuthi nguparagraph 2168 mangingaphosisi kodwa ikhona ku-catechism yakhona le ndaba ukuthi umpriest unamandla okuthethelela izono bese umpriest omkhulu kube uPapa vele siyayibona lo nto inhlamba leyo okunye kuyinhlamba bazalwane iBhayibheli liyakusho inhlamba ngokukaJohn chapter 10 verse 33 John chapter 10 verse 33 inhlamba ukuthi uthi uwumuntu kodwa uzenze uNkulunkulu sayizolwana bazalwane uthi uwumuntu uzenze uNkulunkulu bayakhuluma abaFarisi noJesu bathi asikushayeli imisebenzi yakhe emihle kodwa lokhu ukuthi uyahlambalaza ngoba uthi uwumuntu uzenze uNkulunkulu sayizolwana bazalwane uJesu vele yena wayengahlambalazi ngoba waye uyena uNkulunkulu osenyameni kodwa babezitshena ukuthi uwumuntu nje ofana nami into kanjalo bazalwane so inhlamba ukuthi uthi umuntu uzenze uNkulunkulu naloko akufihle bazalwane sengikhuluma nje ngezithombe ngoba lokho kubhaliwe mhlawumbe kuthatha isikhathi hleze ngisiveza lesithombe ngoba yisona cha ngempela ngithi mangisibuka ngibuka ukuthi inhlamba yangempela le nangi uPapa lapha lo Papa khona manje Pope Francis ningazitsheni lo mbuso ushintshile siyambona uhleli
yini semaceleni amakherubhi mawufunda iBhayibhile bazalwane lithi umuntu ohlala phakathi kwamakherubhi uNkulunkulu Psalms chapter 80 verse 1 liyasho ukuthi ithi silalele Nkosi yakwaSirayeli wena ohleli phakathi kwamakherubhi sizwe sezweni bazalwane maningi amanye amavesi akhuluma leyo nto uNkulunkulu kuphela ohleli phakathi kwamakherubhi but nangu Papa uhleli esihlalweni sakhe left and right wakhe amakherubhi yini ke leyo bazalwane inhlamba uzenza uNkulunkulu khona la baze basho ngomlomo abanye oPapa aba ngesikhathi esidlulile kunalesi sikusona baze bathi mina nguPapa nguNkulunkulu emhlabeni sayizwa leyo nto inhlamba emangalisayo leyo bazalwane inhlamba emangalisayo enye inhlamba esiyithola incwadi kaMateyu chapter 12 singabhala nakhona bazalwane ivesi mhlambe kusukela nje kuverse 30 la uJesu esho ukuthi mawusithi into eyenziwe uNkulunkulu uthi yenziwe nguSathane inhlamba leyo lathi umuntu othethelela yonke inhlobo yezono kodwa inhlamba umuntu ayithukile athuka ngayo umoya ingcwele ayikuthethelela so uthi uJesu kuhlambalaza mawuthi umsebenzi owenziwe uNkulunkulu wenziwe nguSathane inhlamba leyo inhlamba enkulu and leli bandla ngesikhathi lishushisa abangcwele bazalwane lalithi basetshenziswa nguSathane ngisho befunda izwi lalithi niphethwe ngumoya kaSathane lalisho kanjalo so yenye inhlamba yayo yokugcina leyo so linomuntu ekhanda siyazi nangumuntu osekhanda lalo nguPapa sikubonile lokho and then kuthiwa lihlukile kuneminye imibuso sibonile bazalwane kuverse 20 nakuverse 24 lihlukile verse 20 no24 lihlukile kuneminye imibuso lihluke kanjani leminye imibuso bazalwane ingoma leminye imibuso ibipolitical bengama-civil kingdoms lona u-religious sezalwane bazalwane and political ngonyaka u533 uJustinian wanikeza uPapa amandla ukuthi abuse emabandleni nasebantwini kodwa akakwazanga ukwasebenzisa lawo amandla until unyaka u538 wayevinjwa yini yile mibuso enale Arian doctrine ene-Arianism yebo all right so bazalwane uhlukile neminye imibuso ulwa nabangcwele sengikukhulumile ushintsha umthetho kaNkulunkulu bazalwane sogcina ngayo lokushintsha umthetho kaNkulunkulu athi ngeke kulena yokuthi ubusa iminyaka e1260 yisheshisi nayi imap la 538 nayi ibhaliwe papers rises to power siyabona lento bazalwane how does it rise to power ngoba u538 ngithe umbuso wokugcina lo wama-Arians ama-Ostrogoths onamandla umbuso wokugcina ongama-Arians ayinamandla baqhubeka abanye abantu bangama-Arians but benganamandla but wokugcina ayinamandla wasuswa ngo538 waqala ke bazalwane isikhathi esi-1260 years ekuthiwa ngama-Dark Ages lapho ibandla laseRoma lalisenza ukufisa kwalo ukuthanda kwalo baningi abangcwele ukholo lwabo balufakazela ngegama salesi sikhathi bazalwane nanga namanye amavesi la esithombeni achaza le nto bengisho ukuthi isikhathi nezikhathi nengxenye yesikhathi and uNkulunkulu le ndaba uyiphinde kaningi uyazi uyiphinde kangaki le ndaba lo nyaka le time period eyodwa 1260 years uyazi uphinde kangaki eBhayibhelini mungabala lamavesi avali la seven times repeated the same time period sometimes uthi times half a time and a time isikhathi athi 42 months ngesinye isikhathi asho 1260 sayibona leyo nto so nje uyiphinde kaningi ngoba isikhathi esibaluleke kakhulu bazalwane kwisiprofethi wabusa lo mbuso lo wamaRoma until u1798 kwenzekani u1798 u1798 nasi isithombe siyasivezela bazalwane la isithombe esidala sona ingakho singacacanga kahle kodwa isithombe lesi soPapa logqoke nje ingubo ezimhlophe lapha kulesithombe mawukuthi niyabona uPapa Pope Pius lento isuku elikhulu kwihistory 20 February 1798 lapho uphethe isodi uyazi ubani lo nguBethier uBethier wakuyi general enkulu
ka-Alexander, I mean ka-Napoleon Bonaparte. Yiyo le general eyaya eRoma, yamthatha uPapa, wayoboshwa eFrance, waboshwa khona wafela khona. Yabe le general yathi iRome seyikhululwe manje idemocracy ayiseyona itheocracy, ayisabuswa yileli bandla leli, abantu bakhululeka kanjalo. So i-Roman Catholic Church ukubusa kwayo kwaphela kanjalo. IBhayibhile kwincwadi yesambulo chapter 13 likhuluma ngayo le ndaba kuverse 3, lithi ngabona elinye lamakhanda aso isilo engathi lidebezwe inxeba, ithi kodwa inxeba lalo laphiliswa. Lana ngo-1798 yilesikhathi lesilo sasithola ini inxeba, noma loluphondo luthola inxeba. Inxeba why kuthiwa inxeba? Inxeba ngoba seliluze ipower. Siyibona leyo nto, i-civil power layiluza. But isambulo 13 verse 3 lithi kuza isikhathi la inxeba lizophiliswa. So kukhona isikhathi sokuba lithola inxeba, khona isikhathi sokuphiliswa kwenxeba. Now bazalwane, uma ngaba ngo-1798 ithola inxeba, that means ukuphiliswa kwenxeba kwi-future after 1798. And bazalwane, lema sithola isikhathi sokubuka namhlanje, inxeba alikaphiliswa but inxeba liyaphila. Ngamanye amazwi likwi-process yokuphiliswa as we are speaking. And bazalwane, uma ngaba ngihamba straight phambi ukuthi ngithole inxeba nje ngiyazihambela straight, then ngathola inxeba ngabe sengiyaqhuba, yabo. Mase liphilile inxeba kumele ngibona kanjani? Ngokuthi ngiphinde ngibuye futhi ngihambe straight ngale ndlela bengihamba ngayo. Ngizama ukuthi mase kuphiliswe leli nxeba njengoba lithi sithi isiprofeto lizophiliswa, sizobona ibandla laseRoma lihamba ngale ndlela lihamba ngayo inxeba lingalitholi. Yeyiphi leyo ndlela bazalwane? Nayi indlela kakushushisa abangcwele. Millions, hayi thousands, hayi hundreds of thousands, millions zamaKristu bazalwane lachitheka igazi labangcwele. Uyabona mawubuka la lena bazalwane njona engithusa kunazo zonke eyenzeka ngo-1572 St. Bartholomew Massacre. La bazalwane kuthi kugcwele imizimba yabantu eFrance. Wawungathi mawuye esitolo uthi uyothenga isinkwa, kuthiwa kwakungeyona into emangazayo uthi uyothenga isinkwa weqe imizimba. Indlela amaKristu abulala ngayo ukuthi bazalwane babekhishwa abantu without warning. Without warning. Bedonswe omama, obaba, izingane konke. Now lithi iBhayibhile lesikhathi siyabuya. Akusho mina, kusho iBhayibhile. Lithi ngabona inxeba lakhona liphiliswa. Seyizona bazalwane. Lesikhathi siyabuya. Now ipoint yokugcina bekuyile yokushintsha kwemithetho kaNkulunkulu. I-Roman Catholic Church bazalwane ishintshile yini imithetho kaNkulunkulu? Khona la sithola khona kwenzeka into kanjalo. Eleyithombe ziningi into ekumele ngiyikhulume la, kodwa ke ngiyadlula. Asekule part yemithetho. Umthetho kaNkulunkulu ophathelene nezikhathi uwodwa, imithetho yeSabatha. Namhlambe in case khona umuntu olalele ongakaze afunde nathi ezinye izifundo bazalwane, umthetho kaNkulunkulu ngisho singamaKristu ubalulekile. I-covenant noma isivumelano esisha asona isivumelano esingenamthetho. Seyizona bazalwane. Kodwa ushintshe indawo umthetho kuyona. Seyizona bazalwane. Mawufunda ngesivumelano esisha kwincwadi kaJeremiah, singakubhala phansi lokhu just very quickly ngifuna ukuchaza nje indaba yomthetho. Jeremiah 31 ukusukela kuverse 31 ukuqhubeka nayo. La uNkulunkulu athi kuyeza izinsuku la ngizokwenza khona isivumelano esisha nendle kaSirayeli. Hayi njengesivumelano esifana nalesiya ngasenza ngathi bephuma eGibhithe. Seyizona bazalwane. Isivumelano sami abasiphula. Uthi kodwa ngalezo insuku ngizobenza isivumelano esisha nabo, abesithi uNkulunkulu ngizothethelela izono zabo, futhi izono zabo ngeke ngiyikhumbule. Abese sithi imithetho yami ngizoyiloba ey'nhliziyweni zabo. Now abantu abaningi for some reason uSathane usithile nje ukubona kwabo. Abantu abaningi bafuna isivumelano esingenamthetho. But uthi uNkulunkulu
umthetho kwisivumelwano esisha uzobe uhleli enhliziyweni. Ngamanye amazwi bazobe umthetho abantu kaNkulunkulu bewenza beqhutshwa uthando. Siyayibona loo nto bazalwane, ngoba eSayinayi into ebaqhuba siyazi yini, siyakhumbula ngisho bathini, bathi siyesaba akube wena Mose okhuluma noNkulunkulu. So balalela nje baqhutshwa yini ukwesaba, but manje kwisivumelwano esisha balalela baqhutshwa igazi lewundlu elichithekile ngenxa yabo. Manje umthetho ulotshwe ngisho ey'nhliziyweni imbala, bayamthanda uJesu nomthetho wakhe. Isivumelwano esisha akusona isivumelwano esingenamthetho. Ngiyafisa siyiqonde lento bazalwane. Isivumelwano esinomthetho kaNkulunkulu. Now abantu bazothi hawu ngeke othi ngiveze ivesi. Khona ivesi engifuna ukuliveza, asiyeni mhlawumbe asilifundeni leli sigcina kudala ukufunda bazalwane, asike sifundeni. Asiyeni kwabaseKorinte. KwabaseKorinte bokuqala chapter 7. Sesifikile kwabaseKorinte. Yes. Verse. Bokuqala chapter 7 ngicela sibheke uverse 19. Lana kukhuluma abantu bazalwane. Incwadi yamaKorinte ibhalwe ubani? Paul, umpostoli Paul. Asizweni umpostoli omkhulu okhuluma ngomusa kaNkulunkulu ukuthi uthini yena ngendaba yomthetho. Asizweni. Verse 19, chapter 7, 1 Corinthians. Ukusoka akulutho, nokungasoki akulutho, kuphela ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. Bazalwane. So, futhi ngesiZulu yaza ayibeki ibeka ngendlela omunye umuntu mhlambe onganaka ngadideka. Ukusoka akulutho nokungasoki akulutho, kodwa into ebalulekile ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. Nayo into ayishoyo. Into ebalulekile ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. Namaningi amanye amavesi akhuluma ngomthetho. Isambulo chapter 14 verse 12 sikhuluma ngabantu abangeke bakhonze lo mbuso lesifunda ngawo manje loluphondo lesilo lesi. Kuthiwa abazalwane bazobegcina imithetho imiyalo kaNkulunkulu. Isambulo chapter 12 verse 17 futhi naso sisho into eyodwa. Isambulo chapter 22 verse 14 sisho into eyodwa. So yonke lamavesi asho into eyodwa, umthetho kaNkulunkulu, umthetho kaNkulunkulu. Bazalwane, umthetho kaNkulunkulu covenant noma ke sivumelwano esisha ukhona. Kodwa manje umthetho ulotshwe ezinhliziyweni. Abangcwele bawugcina beqhutshwa igazi uthando lukaJesu. Uthando lukaJesu. Angengenza kanje ngenze isibonelo ngendodana yolahleko. Indodana yolahleko irepresenta isivumelwano sokuqala nesesibili. Indodana yolahleko isahlala ekhaya yayifana namaSirayeli ekusivumelwano sokuqala. La indodana yolahleko yebo igcina imiyalo kababa. Sayibona leyo nto. Kodwa ongathi iphoqiwe. Iyayigcina imiyalo kababa yebo ekhaya, kodwa le miyalo iyamcindezela. Ingakho ekugcineni wagcina wathatha konke wahamba. Sayizolweni bazalwane. Wathi uthi ngeke ngijabulisa, ngifuna impilo engenamiyalo. Kanjalo nje ayijabulisa. Kodwa nayo into emangalisa yenzekayo. Mase ishayeke simshaye isimo lapha empilweni engenamiyalo, uyabuya ekhaya. And mayibuya ngoba uyazazi ukuthi wone kakhulu. Uyazi ukuthi ngiyakwazi ukuthi aqhubeka abe indodana. Uthi kodwa sengomncenga nje ubaba ukuthi mhlambe hleze ngenzeka ukuthi angamukele ngibe inceku yakhe. Yabona lo nto, uyoncenga ukuthi amukele njengenceku. Mayifika lapha yabazalwane kwenzeka into yamenza wacisha waquleka. Uthi esancenga ukuba inceku, lithi iBhayibhile ubaba embamba umqabuze athi nayi indodana yami ibilahlekile kodwa seyitholiwe. Ayigqokise ingubo enhle kunazo zonke. Uyazi ukuthi lento bazalwane yenzani kule ndodana ibingelindelanga. Indaba yokuba indodana ibingasayicabangi loyicabanga. Ibisayisithi mawukuthi ithole umusa, at least mayithola umusa izokwamukela njengenceku, manje njengendodana yamanga kakhulu. Kwenzeka okunye-ke bazalwane okuyithusa kakhulu le ndodana, angisho yayikhulela ekhaya. Kunenkomo yayihlala la ekhaya yayazi le ndodana ukuthi le nkomo le ayithintwa. Le nkomo le ibalulekile kakhulu. Angazi ukuthi ibaluleke ngani kodwa nje ayithintwa. Ngoba siloke nje siyayondla, iyawasha le nkomo, yinkomo nje ebalulekile
ngendlela emangalisayo yayikhule nje iyazi le nkomo manje mase kubuya yona lendodana yolahleko ithi yabona kudonswa le nkomo ithi hayi kwenzekani kudonswa le nkomo engiyaziyo ukuthi le nkomo ubaba eyithanda kangaka ithi yabona kuhlatshwa the best yenkomo la ekhaya ngenxa yayo indodana yolahleko yazi bazalwane kulo ndodana yolahleko kwavuleka umthombo wothando omangalisayo ongarestraineki yabona manje njengoba seyihleli la ekhaya seyibuyile seyigcina yonke imiyalo kababa kodwa manje iqhutshwa yini le ndodana uthando manje seyibone kuhlatshwe the best ngenxa yayo seyibone isamukeliwe njengendodana kodwa ibisone ngendlela emangalisayo phambi kwababa manje seyagcina le mithetho ibizonda kodwa manje igcina iqhutshwa uthando engathi ngiyayibona ithi baba kunjani nje namhlanje ekuseni ubufisa ngikwenzeleni namhlanje athi baba namhlanje siyolima ithi ayasambe baba akunankinga ithi nje ngilungisa iy'nkomo kuyolima uyabona nje konke uyakwenza kodwa iqhutshwa yini manje uthando so bazalwane lezivumelano zinjalo now asibuyeleni lana kwisithombe kumthetho eyishumi bazalwane uyedwa umthetho okhuluma ngesikhathi umthetho wesikhathi futhi masibuya le mthetho bazalwane ngempela ngisho noba umKristu othi imithetho ayikho ungasho nje ngomlomo kodwa usuke uyikhohlisa ngoba uyazi ukuthi ukuhlonipha umzali umthetho wesihlanu lowo yinto ebalulekile ngeke ukuthi yakholwa ube ungabahlonipha abazali ukungaphingi into ebalulekile ungathathi unkosikazi umakhelwane wakho into ebalulekile lecabanga abantu bethi hayi sesingabathatha onkosikazi babanye la enkonzweni kubuze ukuthi hawu ngobani ukuthi hawu phela umfundisi wethu umthetho awusekho wonke umuntu angabona engeke cha ayikho lento so bazalwane nje ngempela into engekho lokuthi umthetho awukho now nayisabatha ngifuna ukuveza bazalwane ukuthi ibandla laseRoma isabatha njengoba libaluleke kangaka lisemthetho kaNkulunkulu emthethweni kaNkulunkulu uNkulunkulu awubhalwe ngomunwe wakhe isabatha ibandla leRoma lalisinda catechism iyabuza which day is the Sabbath day answer Saturday is the Sabbath day kuthiwa why do we observe Sunday instead of Saturday ithi we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church hayi uNkulunkulu the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday so ngubani oshintshe umthetho kaNkulunkulu kakhulukazi lengxenye yomthetho ephathelene nesikhathi i-Catholic Church hayi uNkulunkulu sezalwane bazalwane ake siqhubeke futhi bathi why did the Catholic Church substitute Sunday for Saturday impendulo yabo ithi the church substituted Sunday for Saturday because Christ rose from the dead on a Sunday and the Holy Ghost descended upon the apostles on a Sunday now kuyiqiniso ukuthi uJesu wavuka ngesonto kuyiqiniso ukuthi futhi nePentecost wayengesonto kodwa akukho la uJesu athi khona ngenxa yokuthi ngivuke ngesonto kugcinana isonto kwakona ukugcina isonto yinto eqala sekade uJesu wayezulwini abafundi bakaJesu bonke eBhayibhelini babegcina isabatha hayi isonto bazalwane akulona usuku olubekwe uNkulunkulu usuku elibekwe ibandla iRoman Catholic Church ngicele manje sibukeni lana lo kuyathusa kakhulu awuthi ngiskiphi lo asizweni la ithi of course the Catholic Church claims that the change Saturday Sabbath to Sunday was her act and the act is a mark of her ecclesiastical authority in religious things but yebo ibandla liyasho Catholic Church ukuthi lolushintsho lenze ubona futhi lolushintsho lukhomba ukuthi banegunya noba yibona ababusayo emabandleni wonke emhlabeni nako kunye zonke lezi zinto by the way bazalwane engizifundayo izinto ezisembhaleni yabo uyabona naleyo sibili engizoyifunda uma ubuka kuma-brackets Catholic Record of London, Ontario, September 1, 1923. It is Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible. And this transference of Sabbath observance is proof of that fact. So, but Sunday is our mark of authority. Umark yini uphawu. And siyazi ukuthi leli bandla yisilo lesi silo sakusambulo chapter 13
So makuthi isilo futhi isilo sithi nalo uphawu lwethu kusho ukuthi uSunday uphawu lwesilo. Phawu lwesilo bazalwane. Omunye umuntu yothi hayi indaba nje yey'nsuku kuphela ayibalulekanga. Ngiyokutshela kanje bazalwane, akuyona indaba yey'nsuku kuphela, indaba yokuthi uyolalela bani ngoba ngala uJesu nesabatha lakhe. uJesu uyasho nakwincwadi kaMateyu uthi indodana yomuntu iyinkosi ngisho yesabatha. Akukho la akathi ngiyinkosi yesonto. Hayi angaze ngize impela. uJesu uyinkosi yesabatha. Akukho futhi la uJesu athi alingagcinwa isabatha. Abantu hlezi ngisebenzisa lelo vesi bethi hayi yabuka la uJesu uthi uyinkosi yesabatha futhi asingagcini isabatha. Into kanjani leyo? uJesu usho nje into eyiqiniso ukuthi vele uyinkosi yesabatha ngoba isabatha lafika naye phela. Akasho ukuthi alingagcini, yabo. Now bazalwane, uJesu inkosi yesabatha ithi asigcineni isabatha. Upapa lo simbonayo esithombeni uthi asigcineni isonto. It's not about days, it's about obedience. Ubani ozomlalela? And omunye uzothi sesijwayele isonto. Inkinga yileyo ukuthi esikhathini esiningi uNkulunkulu asemlaleli ngoba sesijwayele ukwenza kuwo. Lokhu bazalwane kujulile impela ngendlela emangalisayo. Uma ngaba ngesikhathi uKhayini no-Abel beletha umnikelo kuNkulunkulu, yazi bobabili babenikela kuNkulunkulu. Akekho wathi hayi angizunikela. Wawuletha umnikelo wakhe u-Abel. Oka-Abel umnikelo waba yinto exactly efunwa uNkulunkulu, wawunegazi. uKhayini wenza naye nomnikelo omuhle, uza futhi kule ndawo la kunikelwa khona, kodwa uza nomnikelo ongenagazi. Mase yamukeliwe umnikelo ka-Abel, okaKhayini awamukela. Yini eyenza ukuthi angamukele umnikelo kaKhayini? Yingoba uKhayini wanikeza uNkulunkulu into efisa uyena uKhayini esikhundleni salento ebifisa uNkulunkulu. Futhi nasemqondweni wakhe wabesithi ayi akukho okuhlukile kakhulu, igazi nje kuphela into ehlukile. Mina uNkulunkulu womusa. Amsho ngeke imhluphe lento ngoba at least ngilethile umnikelo. Bazalwane, uNkulunkulu yinkosi enkulu. uNkulunkulu yinkosi enkulu. uNkulunkulu mayithe sabatha uthi sabatha. And isonto alikho eBhayibhelini. Yazi athi ngiveze lokhu, ngicabanga ukuthi ngizoma ngaleli video bazalwane. Vele silaleleni la. Angazi noma kuyozwakala yini. I have repeatedly offered $1,000 Ish. to any. Oh. Uthi ngidlale anyways, sobona. I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. I you know, I hope isiZulu. I don't know if isiZulu volume bengayinyusanga kakhulu. But lo baba lo ukhuluma ufunda izinto azibhala phansi zebandla leRoman Catholic Church. Uthi I've offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I'm supposed to keep Sunday. Uthi umuntu ozongibonisa nje esebenzisa iBhayibheli kuphela ukuthi angigcine isonto. Uthi akekho umuntu akabuya azoklima leyo mali. Ngoba iBhayibheli isuke likhuluma ngalo yiSabatha. Kodwa ibandla iCatholic Church isuke likhuluma ngalo uSunday. Ukuyikhethela kwakhe umuntu bazalwane uzokwenzelani, uzokwenzani. But into engiyishoyo mina ukuthi isikhathi siqhubeka bazalwane, inxeba leli liyaphiliswa lebandla iRoman Catholic Church. And inxeba liphiliswa, iRoman Catholic Church izokwenza lento engiyiveze la esithombeni. Ekuqaleni besaqala ukufaka isonto kusabusa inkosi uConstantine. Wenza into ekuthiwa yi-Sunday law, ephoqa wonke umuntu ukuthi agcine isonto. Ukuhamba kwesikhathi lo kwaku-321, I think ngonyaka u-336 if I'm not mistaken. Ngo-321 lesiyibonayo watshela ukuthi abantu abagcine isonto lingcwele. Ngo-336 waqhubeka wathi
abantu kumele bayeke ukugcina isabatha babebiza ngokuthi nge-Judaism ukuthi abayeke abantu ukuzenza amaJuda. Embusweni waseRoma amaJuda wezondwa kakhulu, especially ngalesikhathi lesi ivangeli selispread kakhulu embusweni waseRoma. So abantu manje basebeshushiswa ngenxa yokugcina isabatha leli kaJesu ngoba kuthiwa they are Judaism. And bazalwane, inxeba maseliphilisa lo mthetho wesonto uyashawa futhi uyabuya. And lapho bazalwane umuntu kuzomela akhethe ngempela ngendlela esingakaze siyibone ngaphambili uthi ingaba ulalela umthetho wabantu noma umthetho kaNkulunkulu. Nabanye abezwayo, abanye abazobuka izifundo njengoba sifunda, kuzomela bakhethe ukuthi ngaba ngiyaqhubeka yini nesonto leli kodwa ngibe ngibona ukuthi leli alinasekelo ezini kaNkulunkulu, alinasekelo ezini kaNkulunkulu, kodwa yikuthi nje into engiyijwayele ngaba ngiyaqhubeka yini naleyo nto noma ngikhetha lokhu okukaJesu, ngithwala isiphambano ngimlandele umsindisi wami. Sizozikhethela-ke bazalwane, kodwa nginikhumbuza ngomnikelo owenziwe nguJesu, umnikelo owenziwe nguJesu omangalisa kakhulu. Ake sivaleni lana ngomkhuleko, sivaleni lana ngomkhuleko ngesikhathi sesihambile. Osenamandla amangalisa kakhulu, siyazithoba phambi kwakho ngegama likaYesu Kristu. Siyakubulela Nkosi ngosifundisa ngale mibuso, usibonise nje ukuthi izwi lakho Nkosi liyamangalisa, izinto zingekenzeki uyasho ukuthi zizokwenzeka, usibonise nokuthi zizokwenzeka kanjani. Siyakubulela Nkosi yezulu ngokusibonisa inyaniso nangolombuso orepresentela uphondo oluncinci, oluphondo Nkosi olumelene nomthetho wakho, olumelene nentando yakho, olumelene nawe Nkosi nabangcwele bakho. Nkosi yezulu sesiphile ezinsukwini zokugqibela lapho inxeba olwahlala kweliphondo Nkosi selizophiliswa. Usiqinise Nkosi, cela usiqinise sibe nenhliziyo ezithi sizokulandela konke Nkosi apho usiholela khona. Sibone nje Nkosi igazi lisichithekele, sibone konke Yesu okudelile ngenxa yethu. Sincede kakhulu Nkosi yezulu, sincede sibe ngabafundi abalindele Nkosi ukudela ndisho ukuphila kwabo kunokuthi baphule umthetho wakho. Siyakuthanda Nkosi yezulu, siyakubulela ngesi sifundo, sicela konke ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen.